Ubuza nombuzo mfundisi wami. Yes ba. Ekhaya kukhonzwa amadlozi. Yebo. Ngiyingane yakhona. Yebo. Usengisizile ke uNkulunkulu wangizuza ngevangeli. Yes ba. But la ekhaya Kukhonzwa le. usakhonza amadlozi. Ngiphila njani ke mina as umntwana la ekhaya kodwa la ekhaya kusakhonzwa idlozi mina sengizuzwe ivangeli. Mina ivangeli ngilithathe ngisemncane. Yeah. Kodwa uNkulunkulu wangisiza ngimncane futhi ngangiyenza imikhibe eminingi. Uyabo? So uNkulunkulu wangisiza lapho engathatha ivangeli ngahlala nomnde kwaba sengazathi bavuma. Uma nje kusaqala but the more ngiqhubeka noNkulunkulu kwaba nezinto eserious ezenzakala baqala bathi lo mfana yini indaba. Siyabazi thina abantu abakholwayo. Ngitshela umndeni siyabazi thina abantu abakholwayo, siyabazi omfundisi bana abakholwa njengawe. Ngamanye amazwi mawuthatha ivangeli into oyenzayo, one uyahamba uyohlala nomndeni wakho but uyangizwa ukuthi ngithini manje? Uthi mama nobaba into engayenza leyo mina. Mama nobaba mndeni wami ngiyanithanda. Sengikhethe ukuphila ngevangeli. Yes abanye ungabezwa bathi bayaxoshwa because of ivangeli kodwa namhlanje uNkulunkulu wabasiza. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. It's another day. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise anigcine. This is another episode with umfundisi uGumede all the way from kwaMhlaba yaLingana. Sikhona khona la. But before we start this show, it's a very spiritual subject le sizoyithinta la. So please pray along with us ulapha ekhaya. Mhlambe khona usabhizi ngakho nje okuncane maybe makuthi akumusheki, you can just pause it kancane nje and then you join us and pray along with us. uNkulunkulu siyamethemba ngalo msebenzi sizokhuluma khona la namhlanje. Mfundisi ngiyathanda ukuthi senze a prayer of warfare, umthandazo uzothinta abantu lapha emakhaya njoba sizokhuluma ngalesi sihloko. Ikakhulukazi this is a very spiritual subject. It is very spiritual, so ngathanda ukuthi sikhuleke uNkulunkulu akwazi ukuthi athi reveal more na uthi mawusiza ngaso isihloko uthi empty yourself ukuze ungashiyi lutho. Yes, so nje uNkulunkulu asize nangawe namhlanje. Baba siyabonga Father egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba uNkulunkulu siyathanda egama lika Jesu wena uNkulunkulu Baba wethu engcwele. Ungumafunga Baba ongaji. Ngiyawabona amandla Baba wethu onamandla. uNkulunkulu Baba ayehla yenyuka uNkulunkulu engcwele. Baba siza ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. ngegama Baba wethu engcwele ngegama eliphila nangamandla uNkulunkulu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Shania labaso toko. Siyabonga Baba wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele nabo abantwana bakho
Baba le uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha bathinte nangalama waves uNkulunkulu oyingcwele ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Baba wethu oyingcwele touch your people in the name of Jesus Christ. Mighty God, mighty Father, we thank you Lord nangalokho sizokwenza. We pray my Father miracles kule yandlu nakule yandlu kulo yamndeni nakulo yamndeni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Touch your people in the name of Jesus. Siyabonga Baba in the name of Jesus Christ ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Father, we thank you Jesus. Jesus, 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 Jesus. In the name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Can you just type Jesus, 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 Jesus? Ulapha ekhaya nje just type Jesus, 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 Jesus. Ilona gama leli, ilona gama likhe linye, ilona gama liphezu kwa wonke amagama akaba khona nasazoba khona nakaba khona kudala emandulo. Alikho elinye igama elingaphezu kwaleli gama. Ilona lodwa igama elibekiwe, ilona lodwa igama libe lavela emazulwini. Bazalwane bami, leli gama lihle, siphila ngalo leli gama leli. Makukubi sibiza lona, makukuhle sijabule, sijabulela kulona, sibiza lona. Bafowethu, igama likaJesu asazi okunye, sazi igama nje likaJesu. Athi incwadi yezenzo chapter 4 verse 12 ithi ayikho insindiso ngomunye ngokuba likhe linye igama elinikeziwe ebantwini ekumele sisindiswe ngalo. Yilo lona leli gama liyashunyayelwa leli gama, ngaphandle kwala silutho bafowethu, siphila ngalo leli gama. So ngiyacela nje bafowethu ukuthi ake silivumeni sonke leli gama, sithi Jesus, Jesus, Jesus. Silisho nje, silisho lapho comment section, just type Jesus, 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 igama likaJesu. Ngiyazi ukuthi sibuka nangama tribe ahlukene, angazi ukuthi eVenda bambiza kanjani, angazi abetswana bambiza kanjani, angazi abesuthu bambiza kanjani, angazi nabanye baphesheya nangelanguage yakho ukuthi umbiza kanjani. Just say Jesus, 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 Jesus. Ngiyazi ukuthi thina le kwaZulu sithi uJesu, sithi uJesu. Mhlambe wena ngazi wena le kodwa basuthwini ukuthi nithini, kodwa ngiyacela ukuthi ulibize nangelanguage yakho, silibize leli gama lihle bafowethu. Leli gama siphila ngalo, igama likaJesu. Mfundisi wami, sesikhona hallelujah egameni likaJesu. Jesus, uJesu inkosi yethu. yebo Mfowethu siyabingelela. amen, amen. Siyabingelela, Niyaphila kodwa? siyaphila, sigcinekile egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu mfundisi wami ukuthi uphinde uzovela lathi lapha namhlanje egameni likaJesu. Sagcina sikhulumela izinto ezazideep kuleya episode. Sasilokhu sibuka nje about iministry yakho, kodwa namhlanje ngiyuthanda ukuthi ke sikhulume ngedlozi. Ke sikhulume ngedlozi. Yabona masikhuluma ngedlozi mfundisi wami. It's a very complex subject, spiritual futhi at the same time. Yazi ukuthi abanye babazalwana okanye akangathi abazalwana, angithi abanye babantu umoya wedlozi ubabambe, abanye abazi ukuthi babanjwe yiwo. So ke ngiyathanda mfundisi wami ukuthi ke singene kulesi sihloko about idlozi. Maybe mhlawumbe mangathiwa mfundisi wami nanga umuntu uyabuza athi mina angazi ukuthi yini idlozi. Athi nje ngiyacela kuqale ningi-understandise ukuthi uma nithi idlozi nisho ukuthini. Cha, isihloko sensitive kakhulu lesi esikhuluma ngaso namhlanje. Cha, ngizokhuluma iqiniso njengomtefa. Ngoba angimeli izulu la. Ngimeli izulu, uma kubiza ukufa akumane kufiwe. Kodwa ngizokhuluma Jesus. Usabuza umbuzo mfundisi ukuthi yini idlozi? Cela ukuchaza idlozi ukuthi yini. Yes sir.
idlozi elinye lemimoya elaxoshwa ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo. Angiphinde futhi. Yini idlozi? Idlozi elinye lemimoya elaxoshwa ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo. Kahle kahle mfundisi, umuntu owafa kusile idlozi. Yeah. Umuntu owafa enye into. Idlozi enye into. Umuntu wakini ongasekho noma osowadlula emhlabeni akusilona idlozi. Futhi umuntu wakini ongasekho emhlabeni akusili demon. Uyabona labantu abasindisiwe uma bethi umuntu wakini owafa idemon ba wrong. Umuntu wakini ongasekho akalona idemon. Kwenzakalani? Idemoni lelidemoni ledlozi lifika lizozenza umuntu wakini ongasekho ubone ngathi uye kade akuyena idemoni lizenze yena. Ngamanye amazwi idlozi akuyena umuntu wakini owafa. But idlozi elinye lemimoya elaxoshwe ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafile. Uma ubona sengazathi wena umuntu wakini akuyena umuntu wani kodwa yileli demon liyayifeka lisebenza ngezithombe emfanekiso. Angithi nala emademonini kunama department. Kukhona ama satanism. Kukhona ama devil worshippers. So njengoba kukhona ama devil iminingi imkhakha la kaSathane. So idlozi omunye umoya ozenza umuntu wakini ongasekho. Wena ucabanga ukuthi uye why baze bathi idlozi? Ingoba lo moya lo mawufika ukubamba ngesidlozana ukuphoqe ukuthi yenza intando yawo. Futhi sometimes uyakwazi lo moya lo uyakwazi ukuhogela ukuthi la ekhaya kwenzakalani. Lo moya lo uyakwazi ukuhogela ukuthi ubheke phi nempilo. Yingakho lo mo usebenza ngezithombe ngoba ufike ayifake. Uyazi lelo demon liyakwazi ukubona umuntu masezofa. Ngoba ngithi mina lisebenza ngabantu abafileyo. Lifike lenze njani? Umuntu masazofa lento inecamera. Ifike lento iqhamuke necamera, ifike ikushoot. Sure. Uma sozofa there is umuntu masazofa nje kokunye uvela avale kumlomo angasakwazi ukukhuluma ngoba kunezone ekufanele ivume ngekhathi zokugcina. So ke leli demon leli uma sazofa umuntu lifika necamera lifike likushoot. Bese liyahamba bese wena usala uyafa. Uma sofile mhlambe after insuku songcwatshwe noma insuku ezithile lizobuya leli demon lifaka imask lithathe lo mfanekiso lesithombe lisimbathe kanje lize kuwe wena ophila ngamaphupho ebusuku lele. Uma ufika lo moya sofaka le mask yalomuntu wakini owafa omaziyo nawo phela idemon liyakwazi ukuyifeka litshontshe even usho ivoice yomuntu lisebenze ngayo kodwa kungayona. Idemon liyayifeka linama voice uSathane nama voices amaningi afike antshontshe. There is why kudala man of God babathi singabomemeze ebusuku ngoba kunento entshontsha amazwi iqiniso lelo. Ikhona le nto. Ikhona le nto le. Sure. Ikhona le nto ukuthi ngophela okunake nje ngifuna ukufakazela abanye emakhaya bazongifakazela ukuthi kuyenzeka omunye nje alele emini noma ebusuku avele lo muntu lo enze njani avele lo muntu lona uthola ukuthi uyaphupha ubizwa uma wakhe uma kasabela wathi ma so thathiwe so thwetshuliwe ngoba into ekhona uma wakhe uthola ukuthi akambizi kodwa leli demon lama demon atshontshe izwi likama wakhe asebenza ngalo kubusuku sengazathi uma wakhe kade akuyena. So umuntu wakini nje wafa akusili demon umuntu wakini owafa sizawufika nala ekuthenini khona umuntu umafu uyapi. Okay. Sizofika nala khona ekuthola ukuthi kwenzakalani ngabantu abafileyo kungani futhi kungafanele uma uyikholwa uyidla inyama ehlabela abafileyo. Sizawufika lapho. Sizofika lapho. Kodwa ngisafuna ukukumbulala kakhulu edlozini ukuthi idlozi elinye lemimoya elaxoshwe ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo. Ingakho phela ledlozi lo moya wedlozi uyahambelana nalomo ekuthiwa umndawo. Okay. Yini umndawo? Umndawo elinye nalo lama demon. Lelo demon ke lelo idemon ledlozi li operate kulo mndeni loyo. Uyayizwa le nto le namandawo. Yes. So le demon lele kuthiwa umndawo
why bathi umndawo kunedemoni elifike nje laphuma khona lafike langena mhlambe noma kwasibani bani uyayibona lo nto le uma lingena kulowo muzi loyo uma kungikuthi abantu bala ekhaya bonke bayakholwa basindiswa into eyenzakalayo lelo demon livele liphelelwe indawo bese liyahamba liyongena nanoma ikuphi lapha elithanda khona ali-operate kunomehluko kancane phakathi kwaleli umndawe nedlozi nalo acisha asebenze ngokufana there is umuntu onomndawo ugida ngamadolo kodwa umuntu onedlozi ugida ngani ngenyama so ke umuntu indawo baze bathi nje indawo ingoba mabasindiswa abantu bala ekhaya livele liphelelwe indawo lihambe ingakho nje bathi umndawo ngoba mabasindiswa livele liphelelwe indawo lihambe so lama demon men of God asebenza ngabantu abafileyo kodwa asebenze kubantu abaphilayo Sure. There is why mawikholwa kufanele uwazi ngamademon ukuthi aoperate kanjani ngoba mawungazi wena nje konke uzobona ngathi ku right ama demon men of God ayayifake kakhulu ingakho nje masontweni sokukhonzwa nanama devil worshippers ingakho kuningi maningi amademon asamakhona manje so ngifuna ukuthi idlozi akuyena umuntu wakino wafa kodwa idlozi elinye lemimoya elaxoshwe ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo ingakho phela man of God umuntu uzoqhamuka athi abona inyoka noma elihlaza noma ebrown athi yena ugogo loya noma athi umkhulu noma athi idlozi la ekhaya lo muntu lo vele ufola kaSathane why ngithi ufola kaSathane ingoba uNkulunkulu in the beginning wabe kubutha phakathi komuntu nenyoka wathi umuntu wathi nje kusukela namhlanje ngibeka ubutha phakathi kwenu wena muntu enyokeni uzoshaya ikhanda inyoka ishaya isithende okusho ukuthi there is no relationship between umuntu nenyoka okusho ukuthi leyo nto le mase inenyoka phakathi idemonic inobudemon phakathi uyayizwa leyo nto le ngoba kunezinto esitshelwa ngazo ekuthu lezi zidemonic so ngifuna ukusho ukuthi ke umuntu owafa uyedwa idlozi lilodwa ungathathi uyabona usuke kahle ngazi ukuthi usuke umthatha kanjani umuntu wakini umuntu wena hayi lo muntu lo owakini ongasekho ubona inyoka ukuthi uye naye ngeke akuvume lokho athi ugogo inyoka ayikwazi ukwenzeka leyo nto le yazi uSathane abanye abantu uvele nje wabavala wabathi banezinkoloze banezinkoloze so idlozi elinye lemimoya elaxoshwa ezulwini kanye noSathane elisebenza man of God ngabantu abafileyo ingakho uma ukhonza uNkulunkulu lo wadala izulu nomhlaba usindisiwe ukwazi ukukhonza uNkulunkulu uphinde ukhonze namadlozi ayikwazi ukwenzeka leyo nto le uma unjalo wrong khetha ingakho bhala kahle athi ngeke akekho umuntu ongakhonza amakhosi amabili enye uzoyithanda enye idelele okusho ukuthi uma uthi umzalwane wena ubuye uye emsamo uyobhunyisa impepho uthi ukhuluma nabantu abangasekho okanye uyemathuneni uthi wena kuyoshelwe izinto no wrong uma ukuthi uthi ukhonza uNkulunkulu ugejile iziphi lezinto idlozi umuntu eziyazimenzise zona uyabona idlozi baba uma limngenile umuntu limenzisa ngamanye amazwi idlozi liumoya angiqale lapha idlozi liumoya alinawo umzimba wokwenza izinto idemon nje lonke idemon liumoya alinawo umzimba wokwenza into so leli demon leli into eliyenzayo liyenza nje kunezinto mali kungenile lo moya lo mawukungenile kunezinto okuthandisa zona noma kunezinto okwenzisa zona kunabantu nje number 1 ababhemisa inemfu athi ngibhemisa ugogo ibe kubhema yena kodwa uthi ubhemisa ugogo aphuza utshwala umuntu athi ngiphuzisa umkhulu noma ngiphuzisa ugogo akudleki lo umuntu kudleka yena lo so ngifuna ukuthi kunezinto mawungena ilo moya lo nokuhlaba too much kuyahlatshwa kwenziwa nje izinto eziningi imkhiba nje eminingi
uyayibona le nto so awukwazi wena uthi awukwazi wena ukuthi wena uthi ukhonza uNkulunkulu uphinde futhi uye emadlozini uNkulunkulu akakufuni lokho ngoba umuntu oyenza lokho uqalekisiwe uma usemadlozini basemadlozini ungangeni kuNkulunkulu uma ukuthi ukhonza uNkulunkulu hluka ingakho phela kunevangeli lokuphenduka ngoba umuntu akavela athi uyakholwa aqhubeke nezinto zakhe kodwa uyashintsha umuntu akhonza uNkulunkulu that is why lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othemba kubantu uqalekisiwe ukuthi there is a curse oyithola ukuthi wena uthatha ithemba lakho wabeka kulaba abantu labayana abangakhonza uNkulunkulu vele basebenzela umbuso obumnyama azathi omunye obhala even nabaprofeti bakhona abaprofeti bobumnyama yingakho lapha mawufunda incwadi kaMetu ithi abanye ngalolo langa bothi inkosi kade asiprofethanga ngegama lakho asikhiphanga inamadimoni sense athi hayi hambani benzi bokuba nginazi uyelanda kade nisebenzele khona ngoba basebenzele ezulwini khona la basebenzela khona imbuso u2 khona umbuso obumnyama kukhona umbuso okukhanya khona umbuso kaNkulunkulu khona umbuso kaSathane zimbili indlela azikho iningi khetha eyodwa ukuthi wena ukhethani mawinyanga awukwazi ukuthi umfundisi uphinde ube inyanga ayikwazi ukwenzeka le nto uma unjalo uthi umfundisi ubube inyanga wrong ukhetshile awukwazi ukwenza kokubili awukwazi ukwenza kokubili uzobatshelana abaze ngoba phela sifunda iBhayibheli leli uma sikhuluma ngeBhayibheli wena kusho ukuthi kunezinto wena ongayifundi la ngenxa yokuthi wena vele ubona ukuthi lezi zinto ziphambene nawe so uma ukholwa man of God ingakho kunezwi lapha likaNkulunkulu elitholakala lapha kuDeuteronomy 18 verse 9 isihloko sifundeka nje uDeuteronomy 18 verse 9 kufundeka kanje isihloko ukubhula kwabezizwe nabaprofeti bamanga uverse 9 uthi nxa usufikile ezweni uNkulunkulu wakho akunika lona awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imhlolo noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonzo noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlozikazana ngokuba yilo nalo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova asibambe lapho uyayizwa le nto okusho ukuthi nje lento nje yokuthi wena uye emadlozini out uyisinengiso kuJehova you like it or not noma ungayivikela uthini uyisinengiso kuJehova ngoba mawukhonza nje emadlozini wenza lezi zinto zama magic imlingo uyisinengiso kuJehova uxabene noJehova yingakho labo bantu ufuna baphenduke bakholwe ngoba into ezoyenzeka mawuxabene nomuntu uNkulunkulu uyalamula kodwa mawuxabene noNkulunkulu ubani ozokulamulela abanye umfundisi njengamanje abayenza lezi zinto deep down they are not happy ngabo sometimes kubantu ba pretend as if ngathi konke kuhamba kahle kanti lutho akuhamba deep down athi obhala kahle ngoba wemfundisi uyabona ukuba nezinto izinto azikuthengela ukuphila noma ungaba nemali engakanani imali ngeke izikuthengela ukuphila ngoba umoya womuntu ukhona kuze kube phakathi awufi kuphakathi ukuthi phakade lawo usezulwini noma usesogweni so ke ngifuna ukuthi ke awukwazi ukuthi umfundisi uphinde ube ushumayele ube umfundi ayikwazi ukwenza unless phela uma ukuthi vele uneyinhloso zakho kodwa uma sikhuluma iqiniso simele iqiniso awukwazi nawe ukwazi kahle deep down ukuthi awukwazi ukuthi ube umfundisi uphinde ube inyanga ube umfundisi uphinde ube isangoma never into efunakala kufanele uphenduke ngoba awukwazi ukushumayeza abantu ungaphendukanga uyazi uJesu ngiyamthanda lapha ya uke wathola uNikodem uNikodem lithi iBhayibheli kuyindoda naye eyiphethe lithi iBhayibheli wamtshela uJesu wathi Nikodem zalwa kabusha ngoba uyabona umuntu man of God umuntu ongakholwa nongaphendukile ngeke ayiqonde izinto zikaNkulunkulu ngeke ngoba ingqondo yakhe ayiguquliwe ayiguquliwe ingakho umuntu maphenduka ingqondo iyaguqulwa yes iyaguqula ingqondo so ke ngifuna ukuthi
ngeke bayiqonde izinto zenkosi. Ingakho nje bashaya imix masala lapha evangelini. Eish. Ya ingakho uthola ukuthi nasemasontweni umuntu uyafika yizwe akukhonza uNkulunkulu. Uyazi maningi amasonto okukhonza uSathane ku. Yeah. Uyazi mawufika uyabo mawukholwa kahle. Mawufika nje lapha uyabona ukuthi la kahle kahle usho nezingoma zakhona. Abayicula uyabona ukuthi manje sebayishaho ngathwasela izinyoko baba kavumanga. Leyo nto ithini le? Uyabona ukuthi bayicula esontweni. Uyabona ukuthi leyo nto ayiworship uNkulunkulu. Iworshipha enye into. Abanye ubeze bathi ngihawukele ethongo lapha bayicula esontweni leyo ngoma. Uyabona ukuthi baba praise enye into esontweni. Uyabona ukuthi kahle kahle kunamasonto kaSathane abavela ngegama likaNkulunkulu kanti benza imisebenzi yabo yobumnyama. So ingakho ke mina man of God ngithi lento yamadlozi very sensitive. Ingakho mawukhola umzalwane phenduka kuleyo nto leyo. Ngoba mawungaphenduki ngakho. Ngifuna ukubuza nombuzo mfundisi wami. Yes ba. Ekhaya kukhonzwa amadlozi. Yebo. Ngiyingane yakhona. Yebo. Usengisizile uNkulunkulu wangizuza ngevangeli. Yes ba. But la ekhaya kukhonzwa le. Usakhonza amadlozi. Ngiphila njani ke mina as umntwana la ekhaya kodwa la ekhaya kusakhonzwa idlozi mina sengizuzwe ivangeli. All right. Angifakaze nje ngami. Yeah. Mina I'm coming kwi-family enjalo. Yes, mawuhamba noNkulunkulu nampela uNkulunkulu uyakumela. Yeah. All right. Into yokuqala efika uyenze mawuthola ivangeli awuveli ukuthi mase kuzoyenziwa lento uphaphe na uthi hey manje lapha mina ngeke ngiyenze lo cha uthatha ivangeli mali kuthola ngoba phela usuku ungazenzisi usuke kubambe ngempela lento. Phela umuntu akaphenduka ahleka. Usuke nangasazenzi. Uyayizwa lo nto le. Ngamanye amazwi mawuthatha ivangeli into oyenzayo one uyahamba uyohlala nomndeni wakho but uyangizwa ukuthi ngithini manje uthi mama nobaba into engayenza leyo mina mama nobaba mndeni wami ngiyanithanda sengikhethe ukuphila ngevangeli. Yes abanye ungabezwa bathi bayaxoshwa because of ivangeli kodwa namhlanje uNkulunkulu wabasiza. Ivangeli into edinga isibindi kahle kahle. Ingakho uJesu athi oze emva kwami ofuna ukuze emva kwami makayidela thabatha isiphambano samangila. Lento evangeli into ukuthi uyidele ngoba mawuzohamba ungayidelanga ngeke. Mina ivangeli ngilithathe ngisemncane. Yeah. Kodwa uNkulunkulu wangisiza ngimncane futhi ngangingenza imikhibe eminingi. Uyabo? So uNkulunkulu wangisiza lapho engathatha ivangeli ngahlala nomntu kwaba sengazathi bayavuma. Uma nje kusaqala but the more ngiqhubeka noNkulunkulu kwaba nezinto eserious ezenzakala baqala bathi lo mfana yini indaba. Siyabazi thina abantu abakholwayo. Ngitshela umndeni siyabazi thina abantu abakholwayo. Siyabazi omfundisi bana abakholwa njengawe. Uyayibona lo nto le. So bakhuluma izinto eziningi abantu but kufuna wena isinqumo osithathile ungajiki kuso. Uma umzalwane ukholwa angeke uyiswele indawo yokuhlala ngeke futhi uze wena uthola ukuthi awunamndeni. Umndeni wakho kahle kahle wangampela. Umuntu unemndeni eyi2 kunomndeni kamoya nomndeni wasenyameni. Umndeni wakho ngokweBhayibheli ngokwezulu kaNkulunkulu wangampela lo muntu owenza intando noma enenza into efana ecommon. uJesu lapho ukhuluma ngezihlobo eziyizo. Kukhona la khona elinye ivesi lapho uJesu kukhona izwe la khuluma uJesu atshela uMaria nalo mfundi lo owayemthanda kakhulu wayehlezi esifubeni sakhe athi uJesu mame bheka indodana nawe ndodana bheka lithi iBhayibheli uma uhlola uJohane lo wayehlezi esifubeni sika Jesu. So uJesu lamagama wabhekise uMaria kamzala uJohane physical. But into eyenzeka lapha ya wathe mame bheka indodana yakho nawe ndodana bheka unyoko. Uyabo mhlambe baba nayi confusion. Kodwa uJesu wayeqeda lo moya ukuthi umuntu uthi wena like aqeda lo moya lokuthi obuhlobo begazi. Laba abantu kade bangazalani laba kodwa lithi iBhayibheli lomfundi wamthatha wamisa kwakhe wamnakekela. So lenti lela verse liyaveza izinto eziningi inkonzo yokunakekela nothando liveza nje izinto eziningi. So ngifuna ukusho ukuthi ke wayekhipha lo moya lokuthi
uthi umuntu umenzela ukuthi ngoba wakini ngokwegazi isihlobo esiyiso sangampela yilo muntu owenza into efana neyakho. Yeah. That's why no Jesus athi niyo bayokuthi ngabafundi bami uma nithandana. Yes. Shuthi yona sign ekhombisa ukuthi ni into eyodwa. Ni into eyi-one. Yes. So yes. So ngifuna ukusho ke man of God ukuthi uhlala phansi nomndeni wakho uchazela ukuthi mina sengithatha isinqumo sokuphila ngokukholwa. Yes, abanye bazolwa nawo ngoba wazi amandla kaNkuluNkulu ukuthi anamandla kanjani. Bazolwa nawe but kufanele uyimele into yakho. Yebo ungaba mncane kwesinye isikhathi kodwa awunawo amandla but uNkulunkulu uzolenzisa ngoba uNkulunkulu wamacebo. Uzoyenza iplan ukuthi ugcine usizakele. Uyabona ngesikhathi bathi bakucindezela ingalesikhathi bakuphakamisa. Uyabona abantu mabangathi bakucindezela into yakhe ivele benamandla kakhulu. Iba dangerous because we are dangerous when we are in danger. Siyingozi masisengozini. Abanye abantu ubabona nje benza izinto kithi benza izinto ukuthi the more siba ingozi kakhulu. Uma basihleba abantu siba ingozi kakhulu. Uma balwa nathi abantu siba ingozi kakhulu. Uma basiloya abantu siba more dangerous than before. Ingakho umzalwane ukuba strong kwakhe akubi strong kwakhe ezintweni ezihamba kahle but ukuba strong komzalwane kuncike ekuthenini udlula kuphi. Sure. Ukuthi umzalwane noSathane uyalazi ivesi. So ukuthi umzalwane wangampela uyabonakala ukuthi udlule phi wami. Ingakho man of God mhlambe uma sesizovala ngizoyiveza lento yabantu ukuthi kuyingozi kanjani kuyicommita noma nobani. Ngizoyiveza le ingakho man of God uyabona lento uyabona kwesinye isikhathi uma ungenwe idemon lo moya obudlozi kwesinye isikhathi yiwo okukhethela ukuthi kuganwa ubani. Okay. Uyakukhethela ukuthi ufuna bani. Omunye umbone omunye futhi ukuthi kube nzima ukuthi agane. Ngenxa yalo moya lo. So kuningi lo moya abantu abanye uthi uzoba na 2 amakhosikazi athi lo wedlozi ke lo. Uyabo so ngifuna ukuveza man of God ukuthi lo moya lo unzima kakhulu ngoba imndeni eminingi ibanjwe ile lo moya. Abantu noma sebakholwa abafuna ukuphuma. Nansi enye into mfundisi. Njengoba sizomzekelo ke ngaye umntwana othotha usekhaya. Usekhaya yebo baba. Bamukela ivangeli. But manje ke kulungile ke umndeni usumvumela. Kulungile ke phila ngalenkolo yakho. Thina soqhubeka ngalenkolo yethu yedlozi. But manje kube nama activities awenziwayo la ekhaya ukuthi imisebenzi kuyahlatshwa zonke lezi zinto lezo ke. Inalo nicala uma kwenziwa lokho kodwa ngisindisiwe njengokuthi nje it's fine kuhlatshwe mhlambe nansi inyama uma ngidla izinto esuke zenziwe khona laphana bukhona inobungozi angathi nginalini icala ngithi mhlawumbe bukhona inobungozi noma nalo nicala noma ngabe yini ukuzwakala kahle nobungozi phakathi bukhona okwrong kakhulu baba because phela maungena lapha yana baba kunama covenant abawenzayo lapha leza zinto leza isigodlo sobumnyama uyangizwa so njoba kuyisigodlo sobumnyama kunemithetho yakhona kulela altar angenze nje sibonele kuze ngiphendule lapho ukuthi kunobungozi kangakanani. Uyabona umuntu mazokuthiwa hamba kamalume ehlaba isiphandla this and this kuhlatshwa imbuzi ingozi leyo nto ngoba ngalesikhathi wena kuhlatshwa imbuzi ufaka isiphandla ujoiniswa kulomndeni ngamanye amazwi uyajoiniswa kulomndeni ukuthi ube imember yalomndeni ukuze lemimoya okusho ukuthi wena mawijoinisa kulomndeni kuhlatshwa imbuzi is a sign of a covenant kusho ukuthi wenza icovenant wena ukuthi okay uchaza ukuthi wena inkinga ezehlela umndeni nama zingahlele ingakho ngithengela indlanga soyo kondolweni uyabo iyayithinta naleyo nto kakhulu yokhondolo so ngifuna ukuthi ke leyo nto leyo ingozi ukuthi wena udle solifundiswa aske kwingozi baba ukuthi udle wena into ehlatshelwe abafileyo. Uyabolela ivesi itholakala kumshumayeli
No. Litholakala kumaHubo 106. AmaHubo 106 verse 28. AmaHubo 106 verse 28. Yes, AmaHubo 106 verse 28. Uverse 28 ufundeka kanje. Bazihlanganisa noBariperoyi. Badla ukuhlatshelwa abafileyo. Angithi uyayizwa baba. Ubani uBariperoyi? Indoda yayikhonza izithixo, yayingakhonza uNkulunkulu, yayikhonza izithombe. Lithi ke bayihlanganisa noBariperoyi, badla ukuhlatshelwa abafileyo. Bamba ke uverse 29 uthi bamcunula ngezenzo zabo. Eish. Wabhoboka isifo phakathi kwabo. Uyayizwa lena? Iyingozi leyanto ngoba ngalesikhathi yenziwa leyanto leya kulula ukuthi amadimoni abambe lo mndeni nawe akubambe. Ngifuna ukufuna isingisi la the 128 verse AmaHubo 106 verse 28. 106 verse 28. Yes, 106 verse 28. Okay. Yes, verse 28. 106 Yeah. verse 28. Yes, that. They yoked themselves to the Baal of Peor Yes. and ate sacrifices offered to lifeless gods. Yeah. Yes. Bengenza nabantu bami la sithi kulithinta nangesingisi. Yes. Yes mfundisi wami nongaqhubeka. Yes, uverse 29 uthi bamcunula ngezenzo zabo. Oh yes, verse 29. Yes. They aroused the Lord's anger by their Angithi uyabona ukuthi wicked deeds. kwacuna uNkulunkulu. Uyayizwa lona? Kwase kubhoboka isifo phakathi kwabo. Lisho njalo ukuthi kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Okusho ukuthi ubungozi bokudla into ehlatshelwa abafileyo. Sure. Amadimoni akwazi ukungena kalula. Ngenxa ukuthi nawe uyijoinisile lapha. Abanye bagula ngenxa yokuthi badla into ehlatshelwa abafileyo. Inakho ukugulisa lento. Iyakugulisa baba. Phela amadimoni asebenza ngestrategy baba. Amadimoni ziningi amadimoni indlela ukuze abambe wena. Ziningi amadimoni baba akubamba nangokudla. Amadimoni akwazi ukubamba nangento oyidlayo. Akubamba amadimoni. Ingakho kwesinye isikhathi mawufuna ukuhlula ezinye izinto ngena kwi-fasting. Ngoba i-fasting ilwa nazo zonke izinto eziba inkinga enyameni yakho nezikwehlulayo. Sure. Yeah, i-fasting nje iyalwa nezimo ezinjalo. Fana nomuntu efebe umuntu. Uma efebe umuntu ngeke ukuthi wena ungithandazela ubani ukuthi akayeke ubufebe. Fanele kakhulu angene kuma-fasting. I-fasting ilwa iconvince inyama yakhe. Ilwa ithobisa inyama yakhe i-fasting. Ebuke lento. Ixebuke lento le. Hayi ukuthi mhlawumbe imizwa isuke ingasase isebenza kahle but iyayithobisa. But ke naku kwemfundisi angikho ke ekhaya bazenza lezi zinto mhlawumbe ngesikole ngomsebenzi. Yes. Bese bengicela ukuthi angibaxhase ngemali ukuze bakwazi ukwenza umsebenzi ube impumelelo. Kukhona okungaba ingozi kimi lapho. Uyabona nje baba awuyihlanganisi nakho konke okwenziwa lapho. Ngoba uma uyihlanganisa noma ngabe imali yakho noma ngabe izitsha zakho noma ngabe yini yakho ayidingeki lapho. Ingakho uNkulunkulu mafuna ukubusisa uAbraham yazi ukuthi uthini? Yeah. Lapha kuGenesis 12. Yes. Uthi Abraham phuma ezweni lakini nasehlotsheni nasendlini kayihlo uye mina Jehova la ngizokisa khona. Kungani ethi Abraham aphuma ezweni lakini? Ingoba uyazi ukuphuma nasendlini akasho ukuthi akalahla umndeni. Kodwa uthi akaphuma emkhubeni ngoba kunemkhuba yemndeni eyenziwa imndeni imkhuba engabusisekile. Phela ngithi bazoyizwa kahle abalaleli ukuthi uma sesiya kuleyo khondolo bazoyizwa kahle lento esikhuluma ngayo. Yeah. Ukuthi why kuze kube nezinto ezinjalo. Zisukela kuzo zonke nazo lezi zinto lezi. Ngoba lezi zinto ziyimimoya. So badla okuhlatshelwa obani abafileyo. Yeah. Asiqhubeke mawuhlaba baba. Mawuhlaba awuhlabela umuntu wakhe nowafa. Yeah. Ingakho umuntu uma sowafa awumyenzeli umsebenzi. Okay. Two futhi mawumzalwana awunimbulitshe. Awunibulitshe mamzala. Awunibuli mawukhola awunibulitshe. Yini inda abantu abafundisekile. There is why athi obhala kahle abantu babhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Yes. Uyabo? So ngifuna ukuzala ekuthenini awulimbulitshe angilungisele ukumbulitshe. Yes. Ngayishiyilenge. Okay. Why itshe lingasambulwa?
bazokhumbula abazalwane ukuthi ngalesikhathi uJesu esethuneni lithi iBhayibheli ngokusuku lokuqala lweviki okuyiSunday bavuka ekseni ngovivi oMaria Magdalene bakuphi bayithuneni likabani likaJesu. Uma bafika ethuneni likaJesu bathola itshe linjani liginqiwe ingelosi ihlezi phezukwayo. Yafika yababuza ingelosi yathi nifuna uJesu waseNazaretha na? Bathi yebo. Wathi hayi uvukile lo muntu loyo. Yasethi kubo nimfunelani? Ophilayo kwabafileyo. Uyayizwa lonto? Nimfunela ngoba umzalwane awuyi lapha yana nje emathuneni uthi kukhona izinto yozenza ngenxa umuntu ofile ngoba leyo nto le usuke kuyinkolose le. Uyayizwa lonto le? Ngifuna sifike nakulento abathi izipoki bathi umuntu umafile uyapoka sizawufika lapha. Ikhona leyo nto lokudala nje kwakwathi ubani uyapoka uba nengibona umuntu la sizawufika kuyo le ukuthi yini leyo akuyena lo yamuntu. Amadimoni akwazi ukuguqula uma ungakholwa amadimoni akwazi ukusebenza ngawe kube sengathi uwe kade akwena. Anginomthakathi uyakwazi ukuloya ngomuntu. Ubone wena ngathi uloya umprofeti uTJ kati uloya uST. Sure. Kati uloya umuntu uyakwazi ukumbatha omunye umuntu aloye ngaye. So ngifuna ukusho ke mina ukuthi lento yokumbulitshe awusalimbulitshe kade la ginqa kade sasizwa kuleyo nto. Isizathu esikhulu sokumbulitshe konje kusekuyini vele ukukhumbula. Yes ukukhumbula baba. So omunye mhlawumbe ngaba nombuzo othi ukufa nokuvuka kukaKristu. Yes. No sengisho le eyenziwe imndeni. Imndeni yes. Mhlawumbe kuzombulitshe yes. Lika Dlamini kusekuyisiphi isizathu? Noma isizathu ungase le izinto eziningi man of God ziyinkolose. Ezinye azina izathu baba. Kodwa inkolose nje. Abantu babambelele baba ezintweni ezingekho. Uyayibona le nto le ukuze kube sengazathi abanye ngithi kusuke bathi isikhumbuza abanye. Angithi abanye basho njalo. Bese bathi siyombula ini itshe lapha ya. Uyayibona le nto le ayikho into ingakho lithi nezi ukukhunjulwa kwabo sekukhohlwakele. Abasena umvuzo nanini kukho konke okwenziwa la ngaphansi omthunzi welanga. Sizalufunda lelo verse asiyeqe siye ku verse 37. Alright. Kuli verse elifanayo. Uverse 37 uthi amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Uyayizwa lo? Asiphindele le verse 37. Amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Okusho ukuthi baba mawuhlaba uhlabeli umuntu wakini ongasekho. Mawenza umsebenzi awenzeli umuntu wakini ongasekho kodwa usukwenzela amadimoni. Lela demon lela elifike lazozenza kuwe umuntu wakini ongasekho. Idemon ledlozi baba. Yilela demon lesikhulume ngale kuqaleni elithi lifike la yifaker lazenza umuntu wakini ongasekho. Liyakwazi demon ukugulisa even umuntu ekhaya ngenhloso ukuthi lifuna ukuthi kwenziwe into ethile. Angathi wena umuntu wakini afe angashiyanga lutho bese athi wena mhlabela inkomo uthi uyithatha. Uthi uzoyithatha. Uyayibona leyo nto ukuthi izinkolo amademoni abambe abantu. Lento yedlozi inakho umuntu kumenze ngiyangibona impela la kukhonza khona amadlozi akwenzeki ngahlatshwa. Isebenza ngegazi baba. Sebenza ngegazi. Yakholelwa lapho. Uyazi uma ungababuza abanye bazofakaza ukuthi hey mina sengihlabe kaningi kodwa kulungu lutho bathi kuzolunga. Yingakho uma uke wahlaba lama demon avamile ukuba mningi lapho ngoba dinga umhlatshelo. Dinga umhlatshelo. So ke yingakho ke lo moya wedlozi kakhulu uma umzalwane awuyicommit nezinto enjalo ngoba mawuhlaba leyasho ivesi ukuthi amadodana namadodakazi abo bawahlabela amademoni bachitha igazi lingenacala igazi lamadodana namadodakazi abo abawahlabela izithombe zaseKenani izwe langcoliswa igazi
bangcola kanjalo ngemisebenzi yabo baphinga ezenzweni zabo. Uma lithi baphinga men of God shuthi laba abantu abasuka kuNkulunkulu ababenza isivumelwano noNkulunkulu base basuka kumuntu abenze naye isivumelwano bayokhothama kwezinye izinto. Angithi ukuphinga ukuthi ushadile nomuntu wenza isivumelwano bese osho umuntu omshado uyoyenza lento oyenza nomuntu wakho omshado nomuntu ongashadile naye. Uyaphinga lapho. Kanjalo noma wenza isivumelwano noNkulunkulu bese uyasuka kuNkulunkulu uye enyangeni wezangomeni uyaphinga. Sure. Uyaphinga ezenzweni zakho. Sure. Yes, ukuphinga kusikho lokhu kuphela abakucabangayo. Uyaphinga noma uyikholo. Uyabona uma uphuma ukhonza uNkulunkulu uyenyangeni uyaphinga. Ngoba usuke wena wenza isivumelwano noNkulunkulu. So uyasuka kuNkulunkulu uyakuphi uyophinga lapho ophinga khona. Khona nayo lento lethothi mhlawumbe umuntu ufele kuphi beselandwa ngehlahla. Ya, uyabona lento yokulanda akekho umuntu wakini ongagibela ihlahla baba. Akekho umuntu inkoloze leyo. Yeah. Angithi uma ngafala nje manje ngila thiwa uma ngawala nje manje phansi ngife. Uma ngifa baba manje la uyazi ukuthi kokwenzakalani. Usho noma ungangibiza uthi TJ angeke ngikuzwe. Futhi ngeke ngisabele why? Uma bakubuza uthi uTJ akasekho emhlabeni. Uyayizwa lento? Yeah. uTJ akasekho emhlabeni. uTJ usishile emhlabeni. Kanti ubani lo usuka khona? Nawu la. Inyama ifile la kahle umuntu ngingakho kabili umuntu. Lokhu kuphethe umuntu wangampela. Lokhu igogogo na umuntu kodwa enyama. Kodwa khona umuntu. Ongeke uzumbone. Okuhuye ngampela umuntu. Yingakho makuphuma umuntu lo wangampela kuleli gogogo elinyama inyama iyabola baba. Yeah. Ngoba into eyenza ukuthi lento iphile umoya. Uma ke kwaphuma umoya vele awukho kumoya ophuma uhamba undinde ezihlahleni. Yes. Umoya sizawufika lapho. Umoya mawuphuma uya la owavela khona. Bawuthe uzofisa ukuthi singene nakule ukuthi umuntu mayisefile ke uyapi. Right, Yeah. Right, umuntu masafile man of God. Khona elinye ivesi kancane. Kukhona elinye ivesi elitholakala kuMshumayeli. Okay. KuMshumayeli chapter number 9 verse number 5. Yeah. Ngicela nje ukulifunda ngebomu chapter number 9 verse until verse 5. Verse 5. Yes. Uverse 5 futhi ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Kepha abafile abazi lutho. Futhi abasenawo umvuzo ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Okusho ukuthi man of God umuntu masafile ufile. Uyazi ukuthi umuntu ofileyo ngeke asakwazi ukubuya ezekithi. Kodwa yithe singala khona. Okay. Ayenzeki into ethi umuntu uma efile akakwazi ukubuya back. Ingakho phela ukuphenduka ngale kwethuna. Uma ufa ifile lakho liyavalwa baba. Liyavalwa. So ingakho ke uma kungikuthi umuntu sofile akakwazi ukubuya kubantu abaphilayo. Nakho ngikufakazele ngoJobe. Asifunde uJobe 7. Okay. uJobe 7 uJobe 7 uverse number 7 again. Jobe 7 verse number 7 ne. Uverse number 7 ufundeka kanje. Khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya. Iso lami alikubuye libone okuhle. Iso lo ngibonayo alisayi kungibuka. Amehlo akho asekimi angisekho. Uyayizwa lona? Kunabantu men of God abaloke babheka abantu abafileyo kanti amehlo abo aloga kubantu abafileyo. Kalo muntu akasekho lo. Madoda. Uyayibona lo nto akasekho lo muntu unjani? Ingakho athi la amehlo akho asekimi angisekho.
besathi if liphela lihamba kanjalo wehlele endaweni yabafileyo akasayi kukhuphuka okusho ukuthi umuntu ofile man of God akakwazi ukubuya kubantu abaphilayo Yeah. akakwazi baba umuntu uma soya endaweni yabafileyo akakwazi ukubuya eze kubantu abaphilayo into eyenzakala yithi thina esiphilayo amaningi abantu bosingala khona Kanjani? ngokuthi angithi nathi sisazofa Oh, okay. sisazofa njengoba sizofa kukabili kuphakathi ukuthi soya kuya ngokuthi ke bewusebenzelaphi baba le yenye indaba le so ke bese mawuqhubeka nayo uthi ke right ku verse 10 kasayi kubuyela endlini yakhe indawo yakhe ayisayi kumazi umuntu man of God mafa kunabantu abahlezi bayakha izindlu zoronda ngisho ukuthi zirong kodwa bazakhe bathi indlu kaMkhulu le bayenzele kuwe imkhiba hey akunamuntu lapha yana ingakho lithi izwi la akasayi kubuyela kuphi endlini yakhe nomkade eno 100 room 10 room bani room ngeke asabuyele endlini yakhe Sure. nendlu yakhe ayisamazi ngoba unjani akasekho Sure. so njengoba engesekho man of God vele uyabo kasayi kubuyela endlini yakhe indawo yakhe ayisayi kwenze njani ayisayi kumazi so ngifuna ukuveza man of God ukuthi umuntu ofileyo ngeke man of God aphinda aye kubantu abaphilayo Yeah. yini le eya kubantu abaphila abone ngathi umuntu wakini idlozi elizenze umuntu wakini ongasekho wena wabona ngathi uye kanti akuyena man of God uyabona nje masingagijima siye lapha kumshumayeli chapter number 12 Mshumayeli 12 verse 7 lithi uverse 7 uthuli ubuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo umoya ubuyele kuJehova unikayo uyayizwa lento ngamanye amazwi man of God awukho umoya oqhubeka man of God uhlale noma akekho umuntu man of God obuya zohlala komunye umuntu ingakho umuntu uyikholela akekho umuntu okholela omunye umuntu Yes. uyayibona Ukholo kwakho umuntu. okwakho umuntu ingakho uma uhlile ukukhola usela ngeke man of God wena ufuna amaheqe noma unemkenke ucabanga ukuthi uvuka amaheqe angasekho umuntu uvukelela kasebenzela khona ake akukholelwana la lezulu phela izulu man of God akufani njengala emhlabeni ezulwini izulu agwazelwana ezulwini akusikho njengala emhlabeni ukuthi uma ufuna umsebenzi liyakugwaza le futhi akunandoda kunamfazi lento yokuganana iphelela la emhlabeni le esiyakhona ezulwini le sonke njengebandla sobe siumakoti uyedwa umyeni kobe kuJesu Kristu ingakho ngeke izibe khona lento yokunabelana ukuthi mina sengihalela ubani ngathi ngabe umfazi wami ayikho le siyakhona ngapha futhi ngeke kuye noma ubani ezulwini that is why man of God kunendawo eziwu2 njengoba lithi la ivesi umoya ubuyela kuJehova owawunikayo uthula ngithi umuntu umadalwa wakhandwa ngwenhlabathi wabunjwa kwaba yinto njengaphila wase uNkulunkulu uphefemulela umphefumulo kwaba into ephilayo angithi uyayizwa lona so into nento mayihlukana ibuyelela yavela khona uyayizwa lona ingakho masifa sifakwe emgodini ngoba kufezeka into vele into nento iyala yakho uma ke umoya womuntu lithi ubuyela kuJehova kunendawo eziwu2 kune Hades ne Paradise yini Hades is a waiting room la khona ukulindela igebengu la ukulindela khona abantu abafe bangakholwa la ukulindela khona wonke umuntu ongakholwa eHades uyayizwa lo nto le abenzi bokubi abantu abangakholwanga basaphila abangaphendukanga phela lapha man of God ijudgment ika3 angithi khona abantu abafa ngekhathi zabo shaka la bathi thina ivangela salizwanga labo bohlulwe ngonembeza ukuthi shaka njengoba nani igwaza abantu unembeza ungakhulumi nani ama group azoba ka3 bese bakhona labantu bemthetho laba bagcina imithetho kakhulu bazothi okay wena bewugcina imithetho lona ke awugcinanga ngani bathi kushuthi maso uphula owodwa uyiphule yonke uyabo thina ke bese kuba yithi ke bevangeli akekho noyedwa yokufa ngalizwanga izwi lenkosi nathi sohlulela ngamanye amazwi Hades is a waiting room uyabona man of God ijele liyafana exactly nento yasesihogweni lisiyenzela umfanekiso ngoba
lapha ya awukwazi icala kuyothethwa uqala ugcine stocksini. I-Hides ifana ne-stocks and nakhona e-stocksini uma ukhona awuzwa bunandi. Awuzwa bunandi ngoba usuku kuphi use-stocksini use-Hides. Icala lakho nathi akekho umuntu ongeke azayo kwi-judgment seat. Uyakholwa noma ukholwa, akufuni ukukholwa noma umongameli noma uyini, uzwa kwi-judgment seat. Uyohlulela njengalokho okwenzileyo usasemzimbeni, noma okuhle noma ngabe okubi. Wonke umuntu nathi abafundisi siya kwi-judgment seat. Akekho umuntu ongeke aze afike. Thina ke bafundisi senkingeni ngoba sothola i-judgment kabili. Number 1 lithi izwi thina sibekwe njengabalindi bemphefumulo esizobuzwa ngayo. Ngamanye amazwi thina i-judgment number 1 ukuthi njengoba besilusa abazalwane, njengoba besishumeza abazalwane, into eyenzakalayo sikasibatshela yini iqiniso, sitheni kubo, kade sikhuluma yini iqiniso. Bese kuba khona futhi ku number 2 bese kuba khona ujajwe ngokwakho wena ngokwemsebenzi yakho. Shuthi mawince kaNkulunkulu une challenge umuka nje uma phambi kwabantu ukhulume something une challenge kuyakuphoqa ukuthi iqiniso liphile ulikhulume ngoba uzoyishela leyo nto. That is why nala isihogo asikho phezulu singaphansi emathunjini omhlaba. Yabona mfundisi wami kuyafika enhlizweni yami. Yebo baba, sikhuluma ukuthi ngiyazi ukuthi bakhona abazalwane yebo baba, ababambekile ngenxa yalo moya. Babambile. Yebo baba. Abanye akusiya intando yabo abathandi. Kodwa umoya ugcine uba ngaphezulu kwabo. Yes. Abanye nje impela uthola ukuthi impela nje ukhule ngayo lento edluze ekhaya, ukhule ngayo. Kodwa manje mayezwe indaba zevangeli kuvuka uthando lensindiso. Yes. So uNkulunkulu usenzelile kumusa. Bakhona impela abasizakele impela babanjwe umoya wamadlozi. Ngikhuluma ngezangoma ziphenduka ngokubuka i-podcast le. Yes. So ngiyafisa kuyafika enhlizweni yamfundisi ukuthi engathi ungawenza nomkhuleko for abantu ababambeke kuwo lo moya. Abanye abazi, abanye bayazi, kodwa uNkulunkulu uyabazuza phezulu konjalo. And ngizoyenza man of God pray and ngiyabadinga labo bantu futhi. Because ngisebenza ngabo phela abantu ukubasiza ezimene ezinzima okungaphumeki kuzo. Nami ngine product ebandleni yabantu kade banjalo. Baningi kakhulu and ba strong ekholweni. And bakholwa kwangempela. So umoya uyacast uhamba. uPaul uke wacast umoya kade usentombazaneni enedlozi. Maybe kulomzuzu lembalwa yethesele mfundisi wami. Yes baba. Mhlawumbe ke siwenze okanye wenze lo mkhuleko. For ababukeli bethu. Baba kuwo yona lento. Mhlawumbe nje ukhuluma kusenhlizweni yakho and then bese uthandaza nabo. Okay. Mhlawumbe ngakusho kulemzuzu nje embalesele. Kubantu ababanjwe lo moya. Badinga ukusizwa. Ngoba phela man of God mawungena umoya awuzenzi. Uyabona nje ubona umuntu engena umoya kuyena kodwa umoya ophila kuye. So uyadinga lo muntu ukusizwa kakhulu. Ukusizwa kakhulu nanokuthi angayicommit nezinto ezizomlidela kulezi zinto. Yebo abanye lemoya baba iyafika ebusuku, abanye balele ngamaphupho, ifike nje ngezinto eziningi, omunye akhonjwe into ayibone ngempela iyenzeka kanti unyonyobelwa umoya. Vele isikhathi esiningi imizi abaphila ngayo lento okunaka abaphili kahle. Abaphili kahle. Isikhathi esiningi bahlukumezeka abaphile kanzima kanti thina siya understand ukuthi umoya osukuphila kumuntu. Fanele sithandazele umuntu ukuphuma umoya baba. So nje abantu abasuke ngempela bathi mprofeti uTJ mina ngiyafuna ukusizakala kulo moya, ngizoyishiya inamba yami la. Funa bangifonele. Ngizokhuluma naye. Ngoba abanye, that is why man of God, abanye abazalwana sibagcina epulpit. Kodwa into esiyenza siba nawo ama one on one. Why sibe nama one on one? Umuntu uyadinga ukuhlala naye phansi ukhulume naye. Uyayibo umsize lapha nalapha ukuze agcine naye azakhule. Asibagcina abazalwane epulpit. Yes, so that is why ke siba nama one on one. So siyawenza ke nama one on one. La khona imahala phela one on one akusiyimali. Imahali one on one.
Akusiyele abaprofeti emali. Akusiyo leyo ke baba. Siyenza nje for free of charge usizakala ngoba inhloso kufanele ufe uyobona noNkulunkulu. Phumelela kodwa umufa kufanele kube ukuthi uyazana noJesu. Ngoba ungazani naye never. So engakusho ababanjwe lo moya, hey bazalwane kugwemeni ukuthi nihambe niyifaka noma ikuphi. Ngoba lento le iyenza ukuthi kwanathi siphile kanzima. Yekani bazalwane kube amaxoki. Uthi uyakholwa ngapha uphinde futhi ungene ngapha. Uthi uyakholwa ngapha uphinde ungene. Yingakho man of God lithi iBhayibheli masingaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Kunakuhlanganyela nokulunga nokungalunga. Ukukhanya nobumnyama kuhlangana kuphi. Singeliphuza itafula lenkosi netafula lamada ayikwazi kwenza bazalwane liphileni iqiniso. Ningagaxelisi thina njengabafundisi liphileni iqiniso singathina sishumayeli baba ivangeli lithi hamba uthandaze na ubondela utshwala asishumayeli leyonto leyo thina ngoba uNkulunkulu ngeke umunderstandise isono baba uNkulunkulu usinika amasi nokuhlakanipha ukuthi siphuma kanjani ezintweni baba uNkulunkulu singamunderstand hayi uNkulunkulu uyazi nje wazini uNkulunkulu oba mawufiye esogweni bakhulekele mfundisi wami. So ake ngithandaze vala amehlo lapho ukhona ekhaya ngizoyibiza vele inamba mase after prayer ukuze ukwazi ukuthi umprofeti mhlambe ngabe lapha ekhaya unomunye umbuzo odinga mhlambe ukubuza noma ukusizakala noma ukubona umprofeti sizoyibiza inamba uzosithola khona. Ake ngikhuleke baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba ngiyathandaza egameni nasegazini lika Jesu Kristu moya ongcwele baba siyazi ukuthi umhlaba uNkulunkulu wethu onamandla ubanjiwe yilo moya egameni lika Jesu imindeni nemindeni baba ibanjiwe yile mimoya baba wethu onamandla baba ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba hambela loya baba basiza bakhulu benzela umusa baba empilweni yabo ukuze basizakale ngoba baba ngaphandle kwakho baba ngeke baze babe yilutho. Ngiyathandaza baba abantwana bakhe emakhaya ubenzela umusa ubenzela inxeba egameni lika Jesu waseNazaretha ngegama elinamandla baba ngikhomanda yonke baba imimoya yobumnyama ephila ezimpilweni zabo ngibopha lonke uhlobo lwamandla emkhathe eminye imimoya ivela ngaphansi kolwandle eminye ivela emkhathini baba wethu onamandla ngiyathandaza egameni lika Jesu waseNazaretha baba basize abantwana bakho baba lapha ekhaya ubalekelele ubenzele umusa egameni nasegazini lika Jesu waseNazaretha ngiyabonga baba qhubeka uba protect ubavikele ubapha amandla ukuma nesibindi baba egameni lika Jesu waseNazaretha kuze kube manje naphakade amen and amen amen. Mfundisi wami siyabonga shile number yakho. Yes umprofeti uTJ uyatholakala kule number le ithatha ungifonele WhatsApp leyo nombolo uthumele nesicelo sakho ku WhatsApp ngizokuphendula uNkulunkulu wami uzokusiza ngitholakala eJozini kwaMhlaba uyalingana la izinto ezenzeka khona inombolo lithi 071 531 7062 angiphinde kokugcina 071 531 7062 yona namba le umprofeti uTJ athola fona uNkulunkulu uzokusiza ukuvulela indlela ehlane. Thank you so much. Bazalwane bami siyabonga kakhulu uNkulunkulu anicine kanibusise nilapha emakhaya asibambele kwanamhlanje sibonane kwi episode elandelayo. God bless you.